Ngiyabonga, bengifunda, ngifundela ngifunde ngenze IT. Sikhuluma izolo bengiyogqoka ijazi. Kwathi baba bengifunda futhi because ngingumuntu othanda ukufunda, ngifunda ngapha nangapha. Kwathi ngiqeda kuthola i-message ukuthi ngiwu-March next day ngiyophinde ngiyogqoka elinye ijazi because bengiyenza. Bengithandaza ngikhuleka ngicela umsebenzi. Ngotholile baba umsebenzi sekuyasebenza bangisayinisa i-contract ka-3 years. Hayi khona, awubikise, awubikise, awubikise. Athe baba lapha emsebenzini baqede bangibuza ukuthi ngisafuna ukuqhubeka ngifundeni, ngathi mina ngisafunda, ngisafuna ukuqhubeka ngifunde. Bathi anga-apply kwezinye iy'ndawo baba, ngi-applyile, bathe bazongikhokhela ngiqhubeke ngifunda ngoba Sebenze tseo. Lalela. Ake ningishayele ihlombe. Shayela mahlombe. Shayela umprofethi ihlombe. Shayela umprofethi mahlombe. E tla mo pokotong tjhelete tseo. Is a